I-Select Africa TV update sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginkosi Nenhlanhla. Umasipala weTheku uthi ukhathazekile ngembiko esabalele ngisho ey'nkundleni zokuxhumana nengelona iqiniso mayelana nezinsolo ezingezinhle zamanzi ahlinzekiwe noma-ke ahlinzekelwe izakhamuzi zalo mkhandlu. Le mibiko ithi amanzi aseThekwini awaphephile neze. Ukhulumela umkhandlu Mswakhe Mayisela uthi iTheku kanye noMngeni Water bayakuqinisekisa ukuthi izinga lamanzi athunyelwa emphakathini lisalokhu liphephile futhi ngamanzi asecopheleni elifanele ukuphuzwa. Mayisela uthi amanzi amaningi okuphuza agadwa nsuku zonke ngongoti boMngeni Water kanye nomasipala weTheku. Kanti-ke uma siqhubekela phambili mlaleli, sikubhekela udaba oluthi ukhwishe ngebheyili ka-2000 uproducer womculo ovelele eNingizimu Afrika uChicco Twala. UTwala uvele enkantolo eMantsharenburg eGoli ngoLwesibili ngecala lokushaya nokukhomba ngesibhamu. Ngokusho kukaPhindi Mjondwana, okhulumela ophikile ezokushushiswa eGauteng, icala likaThwala lihlehliselwa mhla ka-26 ku-Agasti 2022 ukuze kuqhutshekwe nophenyo. Kanti-ke uThwala uboshwe emva kokuthi ekhombe waphinde washaya abasebenzi base-City Power abebizwe eBlouwsrand eGoli ngenkinga kagesi. Kanti-ke abasebenzi baphinde bacisha ugesi ukuze basebenze nokuyinto kuthiwa-ke iyona ecasule Kanti-ke mbukeli, sikuphethela ngodaba oluthi-ke u-Eskom usumemezele ukucinywa kukagesi okuhleliwe kwesigaba sesibili kusukela ngo-5 ntambama ngoLwesibili kuze kube umsombuluko ngo-5 ekuseni. Umsombuluko-ke lo weviki elilandelayo. Sacela-ke ukuthi abantu baqaphele kakhulukazi njengoba-ke sekungene nobusika. Le i-Select Africa TV, mina nginkosi Nenhlanhla.